Abana kuyangicasula nje bafana bakulokhu lokuthi uyinsizwa, insizwa iyakunyanyisa kahle kahle. Sewugugile usushefe kwaze kwaqhamuka amaqhuzu la yena sunezilonda entshebeni lokuthi ngiyinsizwa nsi. Siyalimala ingane zethu la, ilimala nikhona lokuthi ngiyinsizwa nsi. Umuntu abe insizwa azobe nempandla ethi uyinsizwa, inkinga leyo. Funa ukuthandaziswa. Hayi, akusebona ubunsizwa lo. Hey Nkosi yami. Akusebona ubunsizwa lo. Fika umuntu abuya le utsotsi isigebengu sikhothene ebuya ngaphandle athathe intombazane lapha ebandleni ahamba lokhu lokhu libela ama keyboard khona la. Akuboni.